Ubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kuphina kuphi lapho buka khona lo mbukiso wakho wesimanje selethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi abalandeli bamthandeni ke sebebekele ke imisebenzi emibili okungumsebenzi wakhe ke uSminoff kuyi-album ke ephumile kuphinde kube izingoma zakhe ke umthandeni ke ezimbili nazo ke eziphumile ke iChepisa Jezini kanye nayo ke iGucci. Bathi ke lezi ngoma kumele bezenze zibe phezulu ke zibe nama viewers amaningi ke kumsebenzi wabo ukuthi ke lezi ngoma zamthandeni ke ezimbili iChepisa Jezini kanye neGucci nayo album kaSminoff zibe namamiliyoni ke amaningi. Bathi ngempela ke bayolwa kuyoze kuyophela ke umdlalo womaskandi njengoba ke kusaqhubeka wona ke umdlalo womaskandi okushaya ke amamiliyoni. Awizole ke nangu ke yena ke umlandeli kamthandeni ke umfoko amanqele indaba ke ayipheli kwesimanzonzo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya nezinye ngokulandelayo. Siyabonga webhuti ngicela ukuchazela something njengamanje sine album kaSminoff ephumile okuyi project enkulu kwemfowethu ngoba kufanele stream siphinde siview lapha ku YouTube njengoba uyibona inamba ikhuphuka. Uyazi ukuthi uSminoff uhleze mina umthandeni nathi fanele simnikeze support isikhombisa ukubonga. Okusho ukuthi ngane yakho sesinwebekile ke sistreshekile njengamanje sinamba project awu 3 abheke thina. iGucci, iChepisa Jezini bese zobe album kaSminoff. Ayichazela ngeGucci ke lobukhala ngayo. I-screenshot esizangalezelwe ukubovesa ngesonto. Sasana ukushawa 8 million njengoba ubona. Ama likes akhona 848,000. Lese sizangalezelwe ngokuyele sanamhlanje kulesibili. Shuthe ensukwini ezintathu njengoba ama likes akhona esethi 151,000. Isi likewe abantu abamodern 3,000 lengoma yeGucci. Iyakhuphuka. Uma ama views akhona asekhuphuke ngo 450,000 ensukwini ezintathu. Khumbula ke mfowethu ukuthi kusuke emiliyonini lesithathu kuze kuzofika emiliyoni lesi8 imillion sesishaya njalo iviki neviki noma iweekend neweekend. Same thing apply ke nakuleli imillion esibheke lona lesi9 ngesonto sobe silihlanganisa mfowethu. So ngane yakwethu sifocus ngalendlela exa ukwenza sifocus kuSminoff sifocus kulama project amabili okuyiGucci neChepisa Jezini sibambe kanjalo ma Red Nation sibambe kanjalo bathandi bomculo kamthandeni azishe ziye